Iyabi wasukushisa madoda. Iyabi wasukushisa madoda. Sebefikile bafikile manje. Sebefikile uJesu elikhulu. Awungizwe ngokushisa ukuthi usefikile uSkevane madoda. Awungizwe ngokushisa ukuthi usefikile uJesu elikhulu. Babethi bazama ukucisha babe ucisha kanjani uma becisha kanjisa. Bafowethu njengoba sisho ukuthi ukushisa kusukile, angiqale ngibingelele ngoba umfana okhulele emakhaya ohloniphayo, obahloniphayo nabathandi bomculo, abathandi bakwaMaskandi, abathandi bobumnandi bonke jikelele ngoba thina asikhethi ukuthi siculela uMaskandi kuphela. Engifuna ukusho ukuthi bafowethu phumani inkalo zonke ama province onke u9 la eSouth Africa siphikelele khona eMoses Mabhida ngomhla ka20 July kwimpucuzeko Maskandi Festival edume kakhulu ngokuthi World Cup yoMaskandi. Ilapho uyofika uyitholele khona amaciko wonke oMaskandi ayobe shilana inkundla khona ededelana eshana ngo live cula bukhoma. Nabafana bakwaMgqumeni labakhuluma njengamanje uNdlemnyama noSkevane babe bekhona benandisa bejabulisa abantu. Ningasalike ngaphandle, ningathanda izinto ukuzizwa ngokuxoxelwa, ake niyoyibonela nina mathupha. Ilokhu yaqala ngo2011 icishe hamsane nabafana bamgqumeni ngoba baqala ngo2012. Uma ukhuluma ngempucuzeko ngivele ngikhumbule ukuthi kambe thina saqala kuba abafana bakamgqumeni. Iqaleke ilapha eCarlsfontein, ilokhu yaqala sikhona yasuka yathuthuka ePeople's Park, hayibo nayisondele stadium. Kulonyaka kuyongena phakathi eMoses Mabhida. Ingakho sithi abantu abangaphuthelwa futhi wazi ukuthi mawuzobuka uMaskandi uzohleli phansi esitulweni, ayisekho lento ukuthi yoma kusukela ngo1 emini kuze kusekuseni ngoba imicimbi omkhulu lo uthatha ubusuku nemini. Abantu bazobe bebuka behleli phansi, osekhathele noma ungaphatha icansi lakho engathi impela uyesondele uManazaretha uthi ukuphumula le phansi ngoba senzela ukuthi umuntu noma kuthiwa kudlala umuntu angamuzwa kahle kungabikho igama likhulumayo kodwa eyilalele noma aqhubeka nokushayela ama kweyinsizwa. Uma kuyintombi iqhubeke nokuimpressa nje izinsizwa ukuthi zikwazi ukuyibona. Othanda ukubuka abuke ngaleso sikhathi. Mase kudlala iqhawe lakho olizwa kahle bususukuma ke nawe ujabule ngendlela efanele ngoba imicimbi yethu boMaskandi igcina ngazi ukuthi iyamoshakala ngezathu ukuthi kudlala umuntu ongamuzwa kahle bese wena kube khona okwenza uphosa igroup uphosa yonke lento. Ingakho sithi abantu abayiphathe kahle behloniphe negenre yethu kaMaskandi ukuthi kufanele ihlonishwe lonke izwe njengoba siqala ungene estadium. Singabafana bakamgqumeni abafana bebhova kade umuntu ekhathele kuyokhuleni sidlulisa ukukhulu ukubonga kubaphathi noma abahleli bempucuzeko bese sibonga kakhulu kwimedia emhlophe badi white media Africa. Siyabonga.